Igama lami nguKuninafu Wadlama Isibongo. Ngifundisa itende, ngidlala itende, ngiphinde ngiwadayisa ama-keyboard engisuke ngifundisa ngayo itende. Ngitholakala ku-YouTube, inamba yami ikhona. La ngimi nobaba Ngobese okade ezothatha i-Iran i-68 hlangane la e-police station la e-Pinetown ngenxa yokungathembani. Baba Ngobese nayo i-keyboard. Uyibona njani? Sithi sithile sayi-check-a lana ithini indaba yayo. Hayi Umshini uqhama ngakephi? umshini sikala Everelem. Everelem. Udlalo ba wena noma? Hayi bakhona abafana abazongigijimisa hayi senga-retire. Okay, ayisabonga kakhulu. Right. Konje master ngakubani? Ngona madlala u11 nje. Shaya u11. Ngadlala kanti. Ngithe kahle abafana abancane sengadlala ngayeka mina. Okay. Yeah. Extra ngipho. Okay, sengiyasaba la sengakhona ethi ngithengisela i-price. Isithe ukuthi ukuswaka makancane la. Kade ngibekile. Athe kuba fragile ama-keyboard amadala. So uma ungayiphethe kahle wayisa phansi nje hawu ayidamage. Ma walungisa